Ngayifuna enye inganekwane wesipho yasebusuku. Ngayifuna yasebusuku inganekwane. Do you want? Awufuni kanjani manje? Ngoba ngifuna ukuxoxela inganekwane kaCinderella. Yamazi uCinderella. But ngizoxoxela uCinderella wesiZulu. You can say awufuna uCinderella Sipho. uCinderella wesiZulu, yazi uCinderella ngesiZulu untombenhle. Yazi ukuthi uCinderella ngesiZulu untombenhle. So uCinderella ngesiZulu izintombenhle. So kwasukela kwakukhona untombenhle ngesiNgisi uCinderella. You must remember. Sokuxoxela esikoleni batshela ukuthi no, it's not Cinderella, it's Ntombenhle. So it was Cinderella Ntombenhle. Those were the names. It's just that encwadini bayakhohlwa ukufaka igama lakhe lesiZulu. Ntombenhle igama lakhe Cinderella. So ke uNtombenhle uma wathi went away. Yabona mabesene umama kaCinderella ashona alive. Akashonanga umama kaCinderella, she went away. So umama kaCinderella she went away. Wayovakasha waya ku-vacation umama kaCinderella, umama kaNtombenhle waya ku-vacation wangabuyi. Because ku-vacation kwakumnandi. It was very nice ku-vacation umama kaCinderella wangabuyi. So uCinderella wahlala no-anti wakhe ne ayike wahlala uCinderella wahlala uCinderella uCinderella shisalamani ayi bosele uCinderella ngoba ayi uCinderella untombenhle. So wahlala untombenhle wahlala untombenhle. And then wahlala no-Antoine untombenhle. Untombenhle beautiful like Sipho. Kodwa uSipho muhle kakhulu untombenhle. Hayi untombenhle ebenwele ezinde namehlo ekhaya lokhazini bakhe abanye. Ngathi sizobathatha kokhazini abanye kodwa yememuva namangazi ukuthi sizobathatha kokhazini ababi yememuva. Ukuthi sizobathatha kokhazini ababi yememuva angazi. But that's kokhazini bakhe nabantombenhle belemali yena emuva. So ke uNtombenhle esebenza lana nje. Angazi ngoba wakhe lana ukuthi wayentombenhle umsebenzi kuthiwa umsebenzi aklina uNtombenhle, awashe izitsha uNtombenhle, awashe uNtombenhle. Bebemgqilaza uNtombenhle. Angazi ukuthi uNtombenhle ubekhuthele. Possible ukuthi uNtombenhle ubekhuthele. Ngibona yena ubecabanga ukuthi Sipho wathuka. She was just there. So when that's a call, mother soon I get a port and Mam said it's a center. Untombenhle. Nasilandela lesitory noma ngicabangeke. Phela fanele musilandele lesitory Sipho. Ubala uNtombenhle. Untombenhle Cinderella. uCinderella uhlala nobani? uCinderella uhlala nokhazini bakhe. Akahlali no-step, asinalo step ngesiZulu. Ayikho into ekuthiwa step sister ngesiZulu. Osisi bakho labo noma okhazini bakho. Yabo? Asinabo step ezulwini Sipho. Nabo step sister. Okhazini bakho labo. So noNtombenhle wayehlala nokhazini, hayi usohlala no-step sister. Ayikho into ekuthiwa step sister ngesiZulu. La yikho wena wena step sister. Unabo step sister?
ayikho kuthiwa step sister ezidlulile sipho. Ayikho kuthiwa step sister ngezidlulile. Usisi wakho lowo noma ukhazi wakho. Ayikho into ekuthiwa step sister ngezidlulile. Ayikho sipho unawo step sister ngomshathana. Unayo step sister from where? From where? So ke ngiqhubeke stone. Hayi ke uNtombela ke hayi abawashile abaxhina uNtombela abawashile awusifuni baphela umfundo sport. Abawashile abaxhina uNtombela. Okhazi bakhe babamavila vote. Yawazi amavila vote. Cishe kufane kodwa. Ucishe kufane nokhazini bakho kodwa ngoba nani nokhazini bakho ndiyavila phela nawe nokhazini bakho ndiyavila. Ucishe kufane yazi ngoba nani nokhazini bakho ndiyavila. So baba amavila abaxinele abaphelele abawashile abenzele lokhu into. Kuthe ngelinye ilanga uNtombela esabhizi phesebenza esizokhazini bakhe. Kuqhamuke abantu basebukhosini. Abantu basebukhosini. Bafika abantu basebukhosini bathi ithe inkosi icela ukufika wonke amantombazane ebukhosini ngoba inkosi ifuna ukukhetha umakoti wayo. Yes. Hayi bajabulele okhazini lababali. Okhazini lababali bajabule bathi yo sizokhetha ithina enkosini ngoba thina sibali phela abantu abayibona ukuthi babona sipho. So okhazini bakaNtombela babengazazi ukuthi bani. So babengazi ukuthi bani. Bathi yo sesizokhethwa thina enkosini siyaya laphayana kwiboy ngoba inkosi yayizokwenza ibhola. Sipho ungadli insipho nawe usuzofana nokhazini. Manje nake bathi okhazini hayi sizohamba siye laphana ebukhosini sifike sikhethwe. Sifike sikhethwe bathi bazogeza ke babe bahle babeqina bahambe baye laphana ebukhosini. Bathi wena Ntombela uyasala. Basho uNtombela bathi wena Ntombela uyasala. Hayi ke ngosuku lomcimbi bageza benza amashiya bayidweba afaka amaroji yabo afaka amaroji bafuna amacici angaka amacici bayikhaba bayipixa bavele baba bambi kakhulu wesipho itshela bavese baba babi even more. Ababuka uNtombela velangeni ekamerweni uNtombela ahleke yena ukuthi hey abasebabo okhazini bakhe kodwa bayitshela ukuthi badle ahleke uNtombela uSinderella ahleke uyabona manje ukuthi uyayidonsa nami kabuhlungu. Hayi Sipho be gentle to yourself. Hayi ahleke uNtombela hayi abasizele bagqokeke abagqokise bayagqoka labagqoka amahlipha bazi ukuthi phela abakwazi nokuyinakekela labo okhazini bakhe okhazini bakaNtombela. Hayi abantu abasize uNtombela abasize bagqoke bahambe. Hayi bahambe mase behambile wena Sipho mase behambe qala ukuthi wenzani uNtombela. Wenzani uNtombela isho phela uNtombela wavele wafika wageza wabalandi uNtombela ngitshele wathi follow the leader uNtombela. Hayi uNtombela wavele wabalandela. Hayi wabalandela uNtombela ubalandela phi? Ubalandela lapho phela la isegqokile uNtombela wami. Angithi usalile wageza wagqoka ngoba muhle wenza ishiya wapenda wayipenda ishiya wenza ne-makeup yabo. Waqeda lapho wayipenda naye nasebusweni
wayipenda yabona ebusweni nasekhanda washeshiswa wafaka iwigi wayintshontshile le ntshontsho kumamkhulu wakhe wantshontsha iwigi kamamkhulu wayifaka iwigi kamamkhulu wase ebandetile wase-ready to go yabo. Hawu uyabona-ke lapho-ke nje ulokhuzana wangasebonakali-ke lapho uNtombenhle ukuthi uNtombenhle baxelela abantu ukuthi hawu ubani intombazane enhle kanjena yabo, ngoba abantu babe bengabona ukuthi uNtombenhle bathi ayibona ubani lengane enhle kanjena, bangabona abantu ukuthi uNtombenhle. Hayi uNtombenhle nje ayithulele sihambe ngamaqhosi. uNtombenhle esemuhle angasebonakali phela uNtombenhle. Angithi usefake iweave uNtombenhle wafaka amashiya wa-make up waqeda wafaka iy'qhoks yabo, abasambona ukuthi uyena. Hawu uthi mase uyaqhamuka uNtombenhle le kude i-prince yavele yambona, i-prince ingane yenkosi yambona i-prince laphaya le kude Sipho yambona i-prince yathi nangu umakoti wami ikhomba uNtombenhle. Ha uNtombenhle wavele wabalela wavele wabalela uNtombenhle kutshele mina amazi ukuthi uNtombenhle sebalekelani. Yazi-ke ayikho into encika njengaleyo kule ndaba lokuthi uNtombenhle wabaleka, angimazi wayibalekelani uNtombenhle ngoba uNtombenhle bafanele nje avele yabo ahambe ayoba unkosikazi wenkosi. Angimazi ukuthi wayesebalekelani uNtombenhle, ngaba ngicina shame ake nje angicika masebaleka uNtombenhle wabalela uNtombenhle yabo baleka uNtombenhle. Hawu yathi nje indodana yenkosi ngifuna lo wamabhodi yabo eshothela uNtombenhle. Wathi nje ngifuna lo wamabhodi, angifuni nje omunye, ngifuna omunye, ngifuna lo. Yabiza senkosi, hawu kodwa indodana yami yabo, indodana yenkosi kwakuba ngalo ukuba indodana yenkosi kwakusakhile indodana yenkosi. Kwathi kodwa sakhile emaningi kanje amantombazana amanje awufuni ukuthatha lana okhazini bakaNtombenhle. Wathi we laba bambi kanje kade amashiya babusadetshe kanjani amashiya. Uthi ngibafunje laba abadwebe laba amashiya laba, ngifuna le yantokazi le yayeshiya eshonele kwidwebe kahle amashiya. Hayi-ke uthe uNtombenhle uma sebaleka, uNtombenhle sebaleka phela uNtombenhle ngenkathi ebaleka kwavele kwakhumuka isicathulo. Uyabona sasisala kanjalo isicathulo uNtombenhle. Angimazi ukuthi wangasifasi ngani isicathulo uNtombenhle ngenkathi ebaleka savele saqatha isicathulo. Hawu saqatha isicathulo saqatha kanjalo Sipho. Hayi ngizobe ngiqhubekele ngalesi sitori mase silala. Ngigcine konje weSipho ngesitori kaNtombenhle. So-ke uNtombenhle-ke abaleke ashiya isicathulo, ngithi akhumbula iqhoks lakhe igqomoza ashiye igqomoza-ke uNtombenhle. Engase ngiciki kuNtombenhle ukuthi uNtombenhle usebalekelani manje, ngoba uNtombenhle inkosi iyamthanda. uNtombenhle inkosi iyamthanda. Ngabe wahamba wena Sipho wayeshadela nenkosi uNtombenhle ukuthi usebalekelani angimazi. Yabona uNtombenhle wayinayo ukuba nedrama nje, wayinayo ukuba nedrama ukuthi usebalekelani. Wabaleka uNtombenhle kwawe isicathulo endleleni. Hayi yasho inkosi ukuthi yabona-ke lesicathulo-ke nizosithatha nihambe-ke niyothola ukuthi sikabani, ngoba ngiyamfuna umakoti wami. Ha bavelelwa-ke abantu sebehambe-ke befuna umnikazi wesicathulo. Laba-ke okhazini bakaNtombenhle bafuna ukuthi isicathulo kube esabelo kubethi yesami. Kuthiwa hayi mina nibabi, nibaba akunina namashiyeni naniwadwebe kabi ngalela langa, kanti nina